Ngahlukana nawe. Angisoze Angisoze ngahlukana. Ngithanda Shalom. Shalom. Khona lana, khona Impela mina angisoze, angisoze ngahlukana. Angisoze ngahlukana. Angisoze ngahlukana. Yebo, ngithanda. Shalom, Jesu. Hallelujah. Cela sibuka izwi kuNumeri 23. Numeri 23. Ay. 22 23 24. Numeri 23 verse 22. Nkulunkulu lo wabakhipha eGibhithe ubalwela ngemandla lawa njengewenyathi. Kude longaloya Jakobe. Kude longaphengula Israyeli. Kuyawukhulunywa ngaJakobe nangaIsrayeli kuthiwe bukani lokwendiwe nguNkulunkulu. Lesive sivuka njengelibhubesi lelisikati. Siphakame njengenkunzi yelibhubesi. Lelingaphumuli lingakayidli layiqedza inyamatane leliyibambile. Phinda 24. Lesive sivuka njengelibhubesi lelisikati. Siphakame njengenkunzi yelibhubesi. Lelingaphumuli lingakayidli layiqedza inyamatane leliyibambile. Linathe nengati yaleyo nyamatane letilibulele. Hallelujah. Sibongele lona make Dlamini egameni likaJesu. The name of Jesus Christ. Wonderful counselor. Sisabuyele kumve impilo babe wethu bengcwele egameni likaJesu phinda Nkosi usingeze ususe isila yonke ngoba ngeke babe sanqoba singcolile ungcwele babe ngibona kuyosenta sinqobe ungcwele babe ngibona kuyosenta siphile iqiniso babe wethu bengcwele nasekuseni siyaguqa siyakhothama phambi kwakho lomdala wethu sobo nobantu babe tinhliziyo yabantu bonke uNkulunkulu wethu akangabikho babe ngakawusilela nakulesikhathi babe kuleli tafula babe leselibekiwe uNkulunkulu wethu lomangalisako fihla babe lombhobho wakho uNkulunkulu wethu ngoba yena ngenkonza lutho kodwa izwi lakho inkonza kujuleni kwenhliziyo yebutho. Nkulunkulu wethu lokuphila naye kangaka ungasiyekeleli Nkosi Jesu angabikho baberana abanathula singakambambi babe izwi lakho Nkulunkulu wethu silambele lona ekuseni phinda babe ukhulume ngalo phinda babe uthukulule laba abashwa ngalo phinda babe uphilise labagulako ngalo phinda babe unqobele babe labasemlingweni ngalo siyabonga uNkulunkulu wethu siyehla thine khula baba nasekusebenzeni kuhle begama lakho lenemandla Kristu Jesu amen. Hallelujah. Lelami lesizulu baswele futhi ngale ndlela le lalele kahle. Lithi uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe unjengezimpondo zezinyathi kubo. Kuyafakala. Lithi ke ayikho imilingo engamelana noJakobe. Amen. Akukho ukubhula okungamelana noIsrayeli. Jesus. Manje sekuyashiwo ngoJakobe nangoIsrayeli ukuthi uNkulunkulu wenzile. My God. Lalela ke lo 24. Uthi bheka abantu bavuka njengengonyamakazi. Awu Jesu. Nenjengengonyama bayaziphakamisa. Abayikulala phansi bengakayidli imphango. Baphuza igazi lababuleweyo. Awu Jesu. Thina bazalwane sisive saNkulunkulu. Amen. Oh holy God. Amen. Thina bazalwane singu-Israyeli. Uma nje kukhulunywa nga-Israyeli eBhayibhelini kufuna ubotibala nawe uma tindzaba takho talungisekwa kahle Jesus. ngoba thina sinobaba u-Abraham Amen. onguyise wamakhowa. Uma Amen. kubizwa u-Israyeli kubizwa mina. Hallelujah. Kunenye inceku eke yakhuluma kahle nga-Israyeli. Yathi Israyeli bazalwane uyibandla noma usive sasehlane. Hallelujah. Amen. Funa ukukhuluma ngaloko nje sesiyahlukana. Israyeli bazalwane usive sasehlane. Jesus. Mayibongwe inkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Israel bazalwane usive sasehlane. Jesus. Jesus. Wenziwe nguThixo. Uma enziwe nguThixo kanjalo na-Israyeli walesikhathi wenziwe nguJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ngegazi lakhe. Ithi ke le ncwadi mayichaza Jesu uyingwenyama yomndeni kaJuda. Jesus. So-ke uma ingwenyama yomndeni kaJuda naye umezala uzala ingwenyama. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So-ke yathi le nceku lezwi lithi Israyeli uyingwenyamakazi yasendle. Wathi ke tive letiningi makhosi lamaningi ahlangene endzawonye abumbana makhathu akhuluma nga-Israyeli wasehlane. Hallelujah. Athi kumele silungise inetha sikhuphukele entabeni ya-Israyeli sifike sithiye Israel ngoba kade wamthumela Israel wambamba kumele ube neplan yokuthi umthola njani. Jesus. Hallelujah. Ithi ke lenceku uma umthile ngalesifu uyabambeka bese bayamthatha ehlane. Hallelujah. Behlela naye edolobheni. Jesus. Hallelujah. Amen. Nabafika edolobheni bafike bamvalele ku-catch. Hallelujah. Amen. Yathi nayikhuluma le nceku babemetiso, ngiyakhumbula uyikhumbula kahle le nceku. Yathi mayikhuluma yathi Israyeli makasehlane, izwi limfanisa njengelibhubesi lasendle. And ilibhubesi lasendle bazalwane alidli noma ngabe yini. Nakumele lidle kumele lisogole entsabeni. Jesus. Lenza iplan yokugijimisa inyamatane entsabeni. Hallelujah. Haleluya. Amen. Liyibambe futhi liyidlele iphelele entsabeni. Yathi ke le nceku kodwa Israel ubanjiwe entsabeni. Walethwa edolobheni, nakafika edolobheni wafike wafakwa ku-cash noma wafaka etrongweni. La afakwe khona kude Israel latakudla ngaphandle kokuthi aphakelwe Jesus. ngulo lombambile. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amthinsa lamagama kakhulu basalwa. Wathi wake wayibona wena ingonyama yaseZulu idla inyama lejikijelelweyo ingathi nokuthi inhlobo muni yenyama, sizathu kukhululeka kwayo kuphelile. Amen. To Jesus. Ngoba tive letiningi tihlangene ngaIsrael. Tabona kunqono Israel alandwe entsabeni, ngoba Israel bazalwane unemandla nakasentsabeni. Amen. So namuhla ngitotshela libandla kafishane nje ngiqale phasi kuthi lalelani bazalwane, njengoba sibuyele emuva ngicela siphumene emadolobheni, asibuyele la sibhilonga khona. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma ungayi-understandi le nto uzobona ukuthi angidlali, ngiqinisile ukuthi sengichithile. Uma ungayiqondzi kahle le nto lekishoko ngeke ubuye next year ukholwa. Na utabe ubuyile utawubuya uyi-church goer, because lithi telibandla liprepare kuya entsabeni, wena wakhetha kuyawuhlala ngasedolobheni. Ulingise le ndvodza libhayibheli lami lelithi beyihlala ngasesangweni lelihle ikhangete njalo. Awu amen. Amen. Why basalwane yayiboshiwe ngilesimo lebekade kuso bokuyikosa ukuthi njalo mayivuka ithathwe yobe yeyi basalwa. Ngicela libandla libuyele ehlane. Amen. Uyathi why libandla libe sehlane? Ulale kahle uma uNkulunkulu akhipha libandla ehlane, I mean eGibhithe. Amen. Wathi makalikhipha eGibhithe lithi kwakulendlela ledute lefike eKhenani, but uNkulunkulu walidirector waliqondisa kuphi basalwane? Ehlane. Ngoba ehlane basalwane ngilali ibandla liphila khona. Hallelujah. Jesus. Libandla laNkulunkulu basalwane, libandla laNkulunkulu liphila la letinye tintfo tingeke tiphile khona. Jesus. Uma limele li-enjoye akukho lenye indzawo la kumele liphuthate khona. Alingene Shoprite, Jesus. alingene Checkers, Jesus. alingene okay, Jesus. but liphakamisele emehlo alo Amen. ezintabeni. Thank you, Lord Hallelujah. Jesus. Jesus. Kwafa loko sathane egameni likaJesu. Uma metiso libandla kumele liyehlane baba. Ehlane akekho mzala, ehlane akekho makhelwane, ehlane akekho umfundisi. Jesus. Ehlane bazalwane, haleluya. Amen. Lithi libhayibheli kunensika yemlilo ebusuku ehlane, emini kunensika yefu Jesus. ehlane. Uma une-problem ehlane, My God. kude longaqoqa naye iproblem yakho. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Inkosi kuphela Amen. lephethe impendulo yebantu labaphila ehlane. Uyabona nangaphila ehlanu utababona labakusolayo. Nalabakuzonda kubabona lula. Nabo makhelwane abangakhulumisi kahle ubeba imali awusukile ngoba bazale siphithiphithi lesi lesendako la dropeni. Awu Jesu. Jesus. Kuyajolwana la edolobheni. Jesus. Haleluya. La dolobheni basalwane la la kunemkhuba yakhona kuyantshontshelwana la dolobheni la dolobheni basalwane kushintshana ema-hairstyle la dolobheni la dolobheni basalwane kugqokwa sinoba kanjani ingane edolobheni kune-wardrobe edolobheni. Oh, Jesus. yes. Hallelujah. Kodwa ibandla lingabuyela ehlane. Hilal todibana khona nemnikati walo. Amen. Uthi wena kwentiwa yini lento? Ubheka uva bometiso baphe ukuthi siyakhuphuka siye entsabeni. Hallelujah. Amen. Uthi baye entsabeni uthi bafuna eliphisa bekho uthi ubathole bala. Kodwa kube bona bakuphi bazalwane? Basendzabeni. Ngoba impendulo yelibandla yikho esigodzini. Jesus. Ngoba la kubonelelwa khona kusentabeni kaJehova. Yebo Nkosi. Kungakho basalela kunumere sele sigoqoda ngalo ngoba kufuna sibonakale ukuthi silifunzile liBhayibheli. Lithi livi laNkulunkulu, uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Wamkhipha Israel eGibhithe. uNkulunkulu anjengetimpondo tenyathi kuIsrael. Amen. Nithini lamavesi baniqale nini ngalesihlanu? Jesus. Lalela Gideon, lithi livi laNkulunkulu uNkulunkulu wamkhipha Israel ngesign yetimpondo basalwane tani tenyathi kubani kuIsrael. Uma Israel aphuma eGibhithe, iGibhithe lambona, kodwa Israel waba nemandla okuqhubeka ngoba wayebona kuye timpondo tenyathi. Jesus. Amen. Uma unika isikhathi ubukela lokwetilwane lapha ku TV, ubukele kwetinyathi, uma kungakahlukani kuhlangene kodvwana kutintfo lekukhonako lokwetinyathi ngaphandle kwe kwenyama, because ingwenyama iyati ukuthi kuze ngithole kahle kufuna sibathuse bahlakake bese sisukela muntu. Jesus. That's why ke liBhayibheli lithi makaphuma Israyeli waphuma anjengetimpondo uNkulunkulu atimpondo tenyathi kuye Israyeli. Jesus. Hallelujah. Amen. Mawulandela le verse lithi sekaphumile Israyeli. Funda knowledge kuze ngingaphimbisi. Funda verse elilandelayo 20 22 23. 23. Verse 23. Kude longaloya Jakobe. Kude longaphengula Israel. Bamba sisi. Into lomele uyi-understand kuthi uma Jesu efanakisa njengetimpondo tenyathi kungoba ngeke uyithole make inyathi edolobheni. That's why isimo sa-Israel, hallelujah, waphuma pheceleti ayingwenyama Israel, but kodwa sekelwe because inyathi ikhomba bunye nokuhlangana. Malibonga ivangeli lembuso kaNkulunkulu. Amen. Lithi kaphumile Israel kwatholakala akutholakalanga nalo yedwa lobeke nga-challenge Israel Yebo, Jesu. even nangokuloya Awu, Nkosi. because wayehamba uJehova njengezimpondo zenyathi. Glory to Jesus. Qhubeka sisi. Kuyawukulwa naJakobe. Kuyawukhulunywa ngaJakobe nanga-Israyeli kuthiwe bukani lokwendiwe nguNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Angathi noma kuyavakala phela ngiletha umbiko nje. Angethi kutovangela ngiletha umbiko nje. Uphi lo lophethe lesi? Lela swati lakho sesilithi kuyawukhulunywa ngabani basalwane. Nga-Israyeli, ngaJakobe. Kuhlanganwe ngabani bazalwane? Nga-Israyeli. Bese kuthiwani? Bukani lokwentiwe uNkulunkulu. Bukani lokwentiwe uNkulunkulu, ngoba Israyeli akakatenti kodwa kwentiwe uNkulunkulu. Ngisho wena mina njengoba utidzelela kangaka upromotha labanye ukuthi bayajabulela abasebenzayo, do you know who are you? Bowutati ukuthi ungubani wena. Lo 24 ngiyamthanda sizulu bamanyisa. Lo 24 ngiyamthanda bazalwane. Bheka abantu bavuka njengengonyamakazi. Bamba ke sisi. Van lela lithi bheka abantu bavuka njengengonyamakazi. Mfundisa baba. Zulu. Sizulu nkosi yami. Futhi- Bheka abantu bavuka Okay. njengengonyamakazi All right. nanjengengonyama Yes. bayaziphakamisa. Yes. Abayikulala phansi Yeah. bengakayidli impango baphuze igazi lababuleleyo. Lalobuleweyo. Ngicela sithandazeleni laba bazalwane. Njengoba niphuma lo mnyango niphuma leligede. Esigodlweni sebumnyama kukhulunywa ngani. Hallelujah. That's why uNkulunkulu usithe ukuthi ngitoniqwayisa ukuthi bafowethu akubuyelwe. Atibuyele emasisweni, asibuyele ekhoneni lethu. Asibuyele ehlane. La batakuhleba khona make lukhela ungabeva. But mawehlela basalwane phansi edolobheni wonke umuntu okhuluma ngawo uyamuva ngoba iBhayibheli lithi kuyawuhlanganwa ngani kukhulunywe ngani. Yini indzaba ukuthi betamile kuniloya nangaloyeki. Batama kuyidestroy imishado yenu nangadestroy. Jesus. IBhayibheli lithi kuyawuhlala umhlanga kuhlangana ngani ukuthi kwente kanjani. Lithi ke lela 24 kutawentiwa iplan. Jesus. Angathi noma libandla liyangiva bazalwane. Yeah. Lithi kutawakhiwa iplan yenzaba kufuna kuhlaselwa Israel wasentsabeni. Oh Jesus. Uma le plan yentiwa makethemba lithi livi lenkosi bantu batawuhlangana bathi bangahlangana haleluya Amen. bese batenda ingwenyamakazi Yebo. Why batenda ingwenyamakazi? Sitakufa lithi batawutenda ingwenyamakazi batende ini basalwane ingwenyama. Listen carefully kuthi bandla lemndeni kaJuda lizalwa ingwenyama liyingwenyama kodwa abantu bazenza. Uthi nabatenda ingwenyama uthi ngeke baphumule. Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Bantu abasha kwangathi ngangikhuluma nani egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Lithi livi laNkulunkulu ngeke baphumule futhi ngeke balale bangayinathi ingadi. Hallelujah. Amen. Yalababulewe bathathwa kaIsrayeli. Kunebafana labafungile bathi sitake siyibone ntombazane lesindishiwe angeke uphele lenyanga angakayilali ngake ngimbone lo mfana lovuthako ngeke uphele lo mnyaka angangiqabusi sizathu kuyasethwa and ngendlela kusethwa ngakhona ku-understandiwe kuthi libandla laNkulunkulu likhishwe nguNkulunkulu aliqaphe ngophondo lwenyathi mayibongwe inkosi and inyathi namele uyidestroye kufuna uthole ingwenyama. That is why bathi shaya. Oh Nkosi. Bible lithi mkhonzeni sathane sisasele. Lithi uyabhodla njengengonyama ufuna la ngabagwini. Akayona ingonyama, ingonyama ngithi. Oh Jesu. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Akayona ufana naye. Lithi ke iBhayibheli nabo laba labasitha selivangeli lembuso labahleti khona basalwa bahleti nemagama ekufanana nengonyama. Jesus. Bathi nina Ah Jesu. nina ingani iqebo labo babonile ukuthi uNkulunkulu uhlangane nabo wabavikela njengetimpondo tengonyama. My God. Wabona ukuthi ba untouchable, babona ukuthi ngeke sibathinze bomakhatho noma bashayela timoto bashintsha timoto emageri sivete emathanga ngeke sibakhona. Yeah. Yini lokufika sibatshele yona kwente kanjani basalwane hayi wo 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 moyingcwele lalela wena lalela makhala lalela we ngeke bakhone nabatakuqonza ngqo kodwa nabangeta baphethe izwi. Yeah. Kubo kutaba kungasizwi kutabe kulivesi. kuwe bathi ashere mfo. Bazalwane mhlawumbe lemsebenzini base ngiyahlala. Kunalovame kakhulu ukungi-challenge athi ashele. Singangikhona ukukhuluma nawe. Wena usajola. Usaphinga nje unjalo ulahla umfati uthethele omunye. Ngeke sithi khulume thina sabadakithi ngoba sitho takho. Inkinga mfundisi iBhayibheli lithi ningehlo betha nelverse. Hallelujah. Amen. Why betha nelverse says betha nelverse ngoba batenda. Kube bengesiyo. Thina singulohlobo lelungakholwa noma ngayini. Yebo. Mayibongwe inkosi bazalwane. Kunjalo. Ngamanye amagama sesijwayele kuvangela bazalwane. Sijuluka sibe manje kodwa bengizothi kini bahleti la ngaphandle balinze wena. Yeah. Yathi ufika nje shusidani. Athi waze wamuhle sesi. Hayi ukuthi umuhle. Kungoba izwi lithe uNkulunkulu makaqedza kudala uthi the lokhu. Kuhle. Dibanjwa ngaleti kudlako bazalwane. Yeah. Sengithandaza metiso I don't know ukuthi bawukhona. Wake wakhuluma Bishop wami Baba Mahlangu yangeshaya ayihole eshumayela athi intombi yelivangeli ihlala ekujuleni. Wathi le ekujuleni ngila kuhlala khona letimfishi letinkulu. Yeah. Letingadli noma ngabe yini. Nabe kungenteka kutholakale umuntu sekabambe lenhlandi leya lekujuleni makhaya. Ubita bemephephanza umkhanze sekaphethe lemfish iyinze ngangaye ukuthi umhlaba wonke umbone ukuthi ubuye naye sekujuleni. Ey Nkosi. Wase uthi nentombi lena Jesu ihlale ekujuleni uthi lekujuleni awuyitholi. Uthi lele phopha la itulu bayikhukhuta nangemasaka. Baphangala waphulute nangemanti kuphumelela ngaphandle ukuthi pheleke pheleke kushiswe langa kufe ngoba vele ngumdayiseli kuhlala osobala. Kodwa na Jesu wathi hlale ekujuleni. Hallelujah. Uthi ke lo muntu omdala kodwa abafana banaso stayela ngoba balingisa ingwenyama. Yeah. Yokudomula intombazane ekujuleni. Thandiwe. Uthi nakathibana nawe estradini. Athi Thandiwe ngakuthekela cold drink hayi no ngisindisiwe mina. Sindisiwe mina ngisindisiwe. Uthi ayihlupheki indandatho. Insizwa ihambe iyohlala. Hey kunalokunye lengike ngakurekhoda lapha. Ngake ngakubukela sabo bosibahla lokunye komfana wakaZulu kuyoqaqabula lenye intombazane eyikhule eyivirgin kwintombi yemhlanga kwayivitsita kwayishaya phu. Kwayifaka kugula egcineni yafa. Oh Jesu. Iphume ekhaya yivirgin. Ngoba kwamfana Lenza bale imnanzi ngabuka ufike ethula lento okubukelisa le video le. Le ntombazane lo mfana nakafika athi uyayi-approacha lokokuqala. Le ntombazane yachilita lo emandla lenawo yachilita lo mfana wawa wabhekisa kunyawo etulu. Nakasuka lo mfana wakhoqela ngale nasekabuya. Wabuya sekaphethe 2 emaglass ejuice. Nakafika athi sesi ndokuxolisa lele ngikwendiwe ngendebulima ngisilima. So I'm so sorry. Mntana kethu you are welcome la university. Ngiyacabanga ukungiriyana. You are welcome la university. Nayi juice. Oh Jesus. Ngathi siya ungabe ungijwayela. Wayinatha le juice. Nalomfana wanatha le juice. Ijuice yamsondeza eduze. Egcineni akaphila. Indaba yami bokungile yasekujuleni. Uthi Mahlangu lo mfana waqhamuka nel-orange emetiso. Waqala athathwa indoda engekho la endlini wabuka lo mnyango uvulekile. Le madoda yahlala le kuma campus. La kusinze knowledge khona uthi bese kawile akudlalwa bafa. Siyafika le ntombazane lo mfana wajikijela le-orange lamnyango wabaleka. Ntombazane yafika yabuka le-orange yazula yaphuma ya round indlu ya round indlu orange solo li. Yasima isuka yaliqosha yalibuka yalibeka etafuleni. Yageza yapheka kudla ya lona lisetafuleni. Ekugcineni nasekuyoba nzambama uyawulala yalithatha yaliqada yalidla. Ha li-orange lathi buyala. Ekuseni nakavuka wathola lelinye emnyango. Waqalata waqalata akasathatha isikhathi ulivile walithatha wangena nalo. The following day wathola lelinye egedeni. Oh my God. Jesus. Walithatha nalo wenta njani. The following day wathola lelinye buqaba nestra. Basalwane li-orange lamkhipha ekamerweni. Yeah. Ntombi yasekujuleni. Oh Jesu. Sile nceku yahamba ilandzela li-orange. After li-orange li-orange. Hey my God. Ihamba naJesu wayo iqosha li-orange. Ina Jesu iqosha li-orange. Orange after orange. My wife of God. Ivuka ekuseni ithandaza iqosha li-orange. Ithi yathi ithi phapha yakhanza umfana emile aphethe ama-orange. Wasuthi umfana ngimsisi nethi inkinga yakho ukuthi awungeneki. Yo. And uhloniphekile unesithundi. Nalawa ungawathatha wawathatha esandleni. Akakhulumi. Ntombazana. Ya actor. Wase uthi nawafuna lamaningi. Ngabe kulethela mina ngisebenza ku. Kuthatha intombazana ithatha ema orange kwavula indlela yemfana kuyongena sithi ngesiswati ensangeni yangena ihambe ema orangeini ayo. Yo. Ema orange avula indlela leyefeni likaSimakade. Oh wonderful Jesus. Oh Jesu. Yathi mayifika yafike yahlala phansi ngenxa yeli orange ungahlali phansi but kude situlo phela emarumini. Hlala embhedeni yahlala la embhedeni yakhipha lisaka lema orange yabeka phansi. Kwaqoqwa ngema orange kwashona langa. Ekuseni makusa. Kwasase ikhuphukile ekujuleni. Kwasase ingetulu. Bathi nabahlabele amantombazane bosibahle sontweni. Bathi sengehlukene Neswe lokona. Kobekezela. Jesu obekezela. Jesu Jesu obekezela. Letha. Ayizange ikhana kumfana. Jesus, Jesus. Ayizange ifiswe kulahlekelwa bungcwele bayo. Hey. Yalandzela ema orange. Yathi bayibuyela ensangeni umfana wanyathela lapho kunema orange khona. Yeah. Ekuseni sekusile i-praise and worship team seyisho wayehlete emuva. Hallelujah. Hlete emuva bathi siyamati sibongile. Umane usahleti sese ufuna ishise. Bamgadza ukuthi ishise bamgadza ukuthi ishise laze laphuma lisho. Naliphuma lisonto akabingelele angamvuna uyangiva wena ngisho wena. Jesus. Oh Jesu. Sandi naphunywe esontweni. Amen, amen. Amen, amen. That day ligede latiwa nguye nabathi amen wayesegedeni. Jesus. Oh yeah Jesu. Sizathu kuhlatshaliwe kuthi sangehlukene nezwe lokona ngobekezela but yena akabekezelanga endlaleni yelo orange. Oh yeah Jesu. Hallelujah. Jesus. Phumile Israel. Wagatshiswa timpondo tenyathi. Kuthi timlonze timvikele. Inyatha idli isinkwa uyangivela. Inyatha idli ibhotela uyangiva yini. Yes Jesu. Le nto loniketwe yona ngayo wena Nkosi. Jesus. Le nto loniketwe yona imuthi jawo uyangiva yini. Le nto loniketwe yona ayinathi coke. Le nto loniketwe yona bazalwane iwudla umtoko. Le nto loniketwe yona ifuna luhlata lwasendle. Jesu. Hallelujah. Sesiyathanda. Jesus. Sengehlukene. Nezwe Sukuma Libandla libangati. Jesu ngobekezela. Jesu ngobekezela. Akuselula. Aphele amakholwa akuthandaza. Aphele amakholwa akuzilwa. Hey. Akhohliwe kuthi ingwenyama iphile enhle. Hallelujah. Jesus. Jesus. Walinyatwa i-ballpoint nje ukuthi bokubhalwa i-exam bakuboleka ipheni. Kwase kulahleka bungcwele bakho. Jesu. Jesus. Jesus. Yawena siyakhabo. Banele nje kukutshela ukuthi labantu bakho bahlubulile mina ngingabafaka edgas wasulahlekelwa khona kwakho nje. Phuma edolobheni Jesus. uyelendle. Amen. Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Hallelujah. Uthini sathi? Kufe kahle mntwana. Kufe kahle. Kufe kahle. Jesus. Siyaphithisela abantu abakethu esitheni sethu. Hey, Nkosi. Asivumi sithi sigibele size sikhandane. Yebo, Ngoba Jesus. sithi inkabi nje kungasiko kweba nokubulala nokubhubhisa. Lalela mntaka baba uzolahlekelwa ngamandla sezulwini umuntu awuhlale edolobheni. Jesus. Usisa umuntu ongahambi ngemiyalo baba. Jesus. Nongahlala enhlanganweni yabantu abaphokutankulu. Jesus. Sesifuna ukuthandaza. Hey. Nginembuto. Uyawadzinga lamandla okukhuphukela ehlane. Kuningi lento ngeke ngikuqethe gogo ngeke. Israyeli wayeseswini sa-Isaka. uNkulunkulu wakhuluma na-Isaka ukuthi thatha indvodzana yakho ukhu. Haleluya. Jesus. Ukhuphukele eMoriya sizathu kungukuthi libandla thulani kalingeke litalwe edolobheni. Libandla kwakumele lilandwe le la bekathe khona kunenqama khona. Jesus. Might warrior ithi lenye inceku uma aya le kwambita kwekuthi afase amaboots aqine ngoba kwakubita luhambo. That's why ngimuve kahle Moses makatshela Faro athi Faro lalelani kulungile ngiyanivumela kodwa phumani ningayikhashane futhi hlalani la hlabelani uNkulunkulu wethu la ukuze nami ningikhumbule. Uthi nakakhuluma Moses uthi lalela Faro sina simele kuhamba Yes, tinsuku Hallelujah. temalanga lamathathu sinendzawo lekumele siyohlabela Jehova wethu khona. Yes, Jesus. Yebo, Jesu. Ngeke fika kuhlabela Jehova nibangatithandi My God. Jesus. nibangathi inkukhu ukuthi tigubhubhile. Hayi wena mighty warrior. Jesus. Kuyaphunywa esweni khushuka babe emlangeni mkhulu wosa sitothandaza nathi. Yes, Jesus. Akuselula kuyaphunywa. That's why basalwa namhla Jesus. singabantu labatawuthi ngipha amandla Nkosi Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Okuvikela Ivangeli kwingalehla Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Jesus. Sizohamba iy'nsuku zamalanga. Mighty warrior, siya entabeni kaSimakathe la siyowenze khona umhlatshelo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Siyaphuma la bazalwane. Legogo sikho siyaphuma gogo la. Jesus. Jesus. Bazalwane siyaphu yeyi wena uthi temetiso kwakathi ngasihambi udlalile metiso aphelile malanga bomthiyane babuyele emsebenzini Jesus. silinzelwe. Hallelujah. Hallelujah. Basilinzelwe. Jesus. Uyothi ufika emsebenzini metiso bakubite ngethitle yakho othi mfundisi bekanjani Good Friday, uthi hayi sikhonzi asininatheli iwayini khona la kusho uzenza ingonyama kodwa kayona ingonyama mkhulu khona kuwe kunalokhona ezweni. Jesus. Jesus. Hallelujah. Sibusise Nkosi sitha. Glory to Jesus. Thank you, Lord Jesus. This is the last revival. Jesus. Bathi bashumayeli bayethu isuku babemlangeni woze uthatha into zakho. Eish. Dozethu. Mina ngithi buye uthathe amandla okuqhubeka. Hallelujah. Jesus. Thatha nje amandla okuqhubeka. Jesus. My wara. Hallelujah. Jesus. Mina nje ngithi thatha amandla okuqhubeka. Jesus. Jesus. Ukuze nabakhuluma ungaphenduli buye uthathe amandla okuqhubeka. Thank you, Jesus. Jesus. Kuze nabakuthuka ungathukutheli buye uthathe amandla okuqhubeka. Wena wathi kahle ukuthi na ufika ekhaya kuyokwenzeka wathi kahle kahle kamhlo and lo mfana walapha kule street lapha ekhoneni wathi kahle angikwati ukuthi utawenta njani uplana ngelivesi buye uthathe amandla okuqhubeka. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Glory to Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ah, ithi inkosi namhle ntsambama uNkulunkulu wethu. Ah! Khulumile uNkulunkulu. Hallelujah. Khulumile uNkulunkulu. Jesus. Khulumile uNkulunkulu. Hallelujah. Khulumile. Ah, uphethe. Ah, uphethe. Hey, lenyuka loyiphethe. Lenyuka loyiphethe. Lenyuka loyiphethe iyaphila na? Ngoba uthi umfundisi li orange. Li orange. Ngilo lelimlahlisile. Ngilo lelimlahlisile. Wafuna li orange. Ngabe le yakho inyoka iyadidla yini letinye tinyoka? Ngoba yamozi yadidla letinye tinyoka. Hallelujah. Lebetiphumile eGibhithe tidla letinye tinyoka kodwa yafika yona yadidla. Hallelujah. Yafika yona yadidla yamosi. Orange. Li orange likhiphile ekujuleni waphumela ngaphandle lakudla. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hey. Nanamhla uNkulunkulu sakubida ngolusuku lokugcina. Suku lokugcina. Hallelujah. Eyakho inyoka ihlekile kudla letinye tinyoka badla yona. Badla yona. Hey, Jesus. phuma kujuleni. Waphumela etulu. Jesus. Phuma kujuleni. Waphumela etulu. Wadliwa etulu. Ukhona yini lofuna kubuya naye athi Nkosi bengisekujuleni kodwa ngithithole sengisedulu seyithethwe lento lobo ngiphathise yona. Hey, leli vangeli lobo uphathiswe lona selithethwe esandleni sakho, thethwe sitha libukisa ngaso. Eish. Funa abantu labathathu inkosi nali lo nginike lona ngiseliphethe linjalo alikoniwa endleleni solo ngilibambe njengoba linjalo nelami selonakele endleleni hayi ngoba bangibite ngcono nelami selonakele ngoba le ndlela lebanginike kungilo angisaliphathanga njengoba linjalo. Jesus. Jesus. Sukuvile bokukuhle ulimemetela namanje sowulimemetela usekho kulo. Eish, Jesu. Sowulimemetela ngelwati alisekho lona. Nkosi yomsibusisi ungasali. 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 uNkulunkulu ukhulume kahle. Wabekisa kahle futhi nangemfanekiso. Hey li orange. Ngihlushwa li orange Nkosi yami. Ngihlushwa li orange. Bengingalidli kodwa sitha sangidlisa lo. Nkosi yomsibusisi. Siyawuthandaza. Baba wethu loyingcwele sebasondzele bantfwana bakho kuwe. Beta kuwe abeti kumuntu. Beta kuwe sihlangu sokuphila. Themba lamathemba. uNkulunkulu lophezulu kwetinto tonke. Baba wethu loyingcwele libandla lakho leli. uNkulunkulu wethu loyingcwele silikhuphulela kuwe. Phezulu uNkulunkulu wethu loyingcwele ulithwale. Ulithwale etikhatsini letimatima. Ulithwale etikhatsini letinhle. Baba wethu lonemandla wonke. Siyabonga Jesu. Siyabonga nenamuhla kokuthi ukhulume kahle phambi kwethu. UNkulunkulu welizulu nomhlaba. Kungako baba ukhuluma kokuthi ubakhishwe nguwe eGibhithe azange bathiphumela. Kodwa nguwe lo wabakhipha eGibhithe. Uhamba nabo baba indlela yonke. Akukho baba la wabashiya khona. Noma sebakushiyile uNkulunkulu wethu. Waphinde wabuyela kubo. Wabafuna njengaNkulunkulu. Salisondzele ke baba wethu loyingcwele phambi kwakho libandla lakho. Namanje uNkulunkulu wethu loyingcwele ngiyakunxusa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nguwe lo wathi tinhlitiyo tabo ngamunye ngamunye uNkulunkulu wethu loyingcwele bathwale ke somandla uhambe nabo indlela yonke uNkulunkulu wethu loyingcwele ungumvikeli nomphelelisi wetimpilo tabo akekho baba lesingabalekela kuye kungako sibalekela kuwe kulesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha babuyele uNkulunkulu wethu loyingcwele etikhatsini tonke babuyele somandla ngayo wonke emandla lavela ezulwini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ungabanikeli baba wethu loyingcwele kulomubi bavikele ngaso sonke isikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha inceku yakho baba lokhulume ngayo nenamuhla uNkulunkulu lophilako uNkulunkulu lovako wakhuluma baba lokuyinhlitiyo yakho.